Sikubingelele sikwamukele kule channel. Hey, ibukeka sengathi uthi ifike ke iyathola ke ikhala phaka enhlizweni kaNjoko inkulumo ke yensizwa ke kuphakela umthakathi lapho esho khona ukuthi ke akazizwa kahle indaba zale ngoma ke eziculwa ke ilabaculi bamaskandi ayikwazi ukuthi ke indoda ke ukuthi ke ingacula ke ngokuthi ke isiqomile ekhulumela lapha ke uphakela umthakathi kumbe lo video ungazi uyibone ke iyasekhuleta kakhulu njengamanje inkundleni zokuxhumana kakhulukazi ke khona lapha ke ku Facebook. So if le video ungazi uyibona athi le channel siyipostile le video ke la nge comment section nje ikhona le video athachiwe ucindezela nje kulo link leya lo video then nizobe direct straight to lo video ke lo link. So ke unjoko ke lapho ke uphenduleke yona ke le nkulumo kaBhuti uphakela umthakathi ke lapha khona ebhale khona kanje ekhasini lakhe la ku Facebook. Ngicabanga ukuthi baba ulunge kuzinduku zakho lezo hlala kuzo. Nako nje umgqumeni wayecula ethi ngigane kwakabili kwakathathu angisafuni ukugana. Naba nokhuzani bethi ngiyayinakela indoda futhi ziningi ingoma zabaculi ezicula ngezimo ezihlukene. Ungasibhedeli baba sicula ngayo yonke into thina ngoba sembatha noma yisiphi isimo esikhona. Seyiphetha ke inkulumo yakhe ima kancane impela ima wo. Kusho ke lapha ke unjoko ke ekuphendula ke yona ke inkulumo ke yesiqhwaga sakwaNongoma uphakela umthakathi esho khona ukuthi ke lento ukuthi kuculwe ngokuthi amadoda acule ngokuthi aseqomile akayizwa kahle njengesiqhwaga sakwaNongoma. Uthina umbono wakho thumela umbono lapha ku 0752323282 siza ukuthi wena ke uthini ngenkulumo ke yensizwa uphakela umthakathi isiqhwaga sakwaNongoma. Ngimthanda umculo kamaskandi uzokhumbula ukuthi ke lensizwa ke ogama lengunjoko kilindele ukuthi ke idedele ke ialbum yayo ke entsha sha. Muyithandele le video sicacizele lapha ke usubscribe button ukuze uzothola zonke zimnandi zemtorolo zinjalo.